Ngiyalibingelela bathandekayo lonke kuzindawana zonke lapho elikhona ngegama lenkosi. Namhlanje sikusifundo 8 esiloyisayo lesikukhulekela ukubana uNkulunkulu akhulume lathi kulesi sifundo. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo. Salibonani izihlobo zami ngegama laJesu Kristu lapho esikhona endaweni zonke. Siyabonga uThixo sinika impilo lokusinika ilungelo lokuthi sifunde ngaye elizwini lakhe. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Ngiyalibingelela ababukeli labalaleli ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyabonga ukuhlangana njalo sifunda isifundo sosuku lwanamhlanje. Okhulumayo uMishayeli Ndlovu. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu ezamazinyane. Siyalamukela kwisifundo sanamhlanje esilokukholwa ukubana liyabusiseka ngezifundo zinalezi. Okhulumayo nguSikhathele Ncube. Asicimezeni sikhulekeni. Baba wethu osezulwini, sithanda ukubonga elinye ithuba njalo sesinikile lona lababukeli labalaleli ubana sizokuzwa isifundo sakho. Sengathi Nkosi ungathumela umoya wakho engcwele asicasisele khona kanye ufuna sikuzwe. Usiphe futhi Nkosi amandla ukubana sikuphile, ukuze konalo umhlaba sikwazi Nkosi ukuphumelela okuyikho okuqondileyo, ukuthi lanxa usiza azolanda abenzi yakho intando, sonke ngobuningi bethu sibe ngabayenzi le ntando yakho, sibe khona embusweni. Ngayo Jesu ngiyakhuleka, amen. Amen. Siyabonga njalo bathandekayo ukwamukela uMishayeli uNdlovu. Sokunsuku singelaye. Siyajabula ukubana singene kulesi sifundo salamhlanje. Ngeke sikhumbuzane kancane kuviki leliyana laphelayo kusifundo 6. Nxa lisakhumbula abangane, sathinta kakhulu ngokuzibekela inotho ngaphi ezulwini. Silimukisa kakhulu ngengozi yokufuna ugcine izinto zakho lapha emhlabeni ezakubhujiswa ngosuku thize. Kanti kuqakathekile ukwazi ukuthi lapho inotho yakho ikhona lapho lenhliziyo yakho khona. Sengani inotho yethu ingahlala esezulwini. Kusifundo 7 sikhangele ngodaba oluqakathekileyo kulabo abancane kubafowethu. Indaba eyiqakathekile kakhulu yikukhumbula ukuthi uJehova uzahlala esinikile abantu abampofu okumele sibasize sonke isikhathi. Kwaba ngumsebenzi kaJesu Kristu omkhulu kakhulu awenza lapha emhlabeni ke. Kanti ke namhlanje bathandekayo kungenza ngibobotheke kancane ngokukhangela lesi sifundo esiqakathekileyo, ukuceba okuphumelela. Amen. Akula muntu babadube ongafuni ukuphumelela. Umntwana engapasa esikolweni uyathola umuntu esetshela wonke umuntu, umntwana uphumelele. Kuyinto enhle ukwenza njani ukuphumelela. Kanti singaphumelela njani? Asike sikhangeleni ke indinyana yethu okufunda kwekhanda ezasiqondisa ukuphumela okuqotho. Sikhangela uColossians ngo3 ivese ka23 kusiya ku24. Ibala kanje: langabe kuyini elikwenzayo, kusebenzeni ngenhliziyo yenu yonke njengokusebenzela inkosi hatshi abantu. Siyabonga. Sithini ngalindina yokufundwa ngekhanda nxa sikhangele singakayi phambili maqondana lesihloko sethu ukuceba ukuphumelela? Ezintweni zonke esilazo kaziziveleli. Right. Ziyahlelwa. Ziyahlelwa. Lempilo iyahlelwa futhi. Lathi ukuphila kwethu kungenxa yohlelo lwezulu. Awuphonga ukuhlanhlatha. Hayi. So kuqakathekile ukuthi singafunda namhlanje sisuke phansi siyehlela. Kodwa ekuhleleni kwethu ibisisithi kukho konke esikwenzayo, ngoba singahlela kumele senze. So kukho konke esikwenzayo kasikwenzeni ngenhliziyo yethu yonke, ukuze udumo luye kuNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu enguye osinika amandla losinika konke silakho. Siyabonga. Siyabonga. Kukhona lokho akuthinta uNdlovu laphana ukuthi kumele uhlele. Ngicabanga ukuthi khona uyakule njongo kwakuqala. Right. Injongo yakho yona le ivele isisusa sangikhona siyini mfundisi, singubani? So ke sithola ukuthi khona kulokuphumelela kwasemhlabeni, kulokuphumelela kwezulu, kuyikho okufuna uNkulunkulu osidalileyo. Ngakho-ke sizakuthola esifundweni ngalokho esiqhubekela phambili ukuthi kuvele kuhamba njani. Kwesinye isikhathi siyathi umuntu uphumelele, kwesinye isikhathi sithi ubani kaphumelelanga. Ikanti-ke ngamehlo ezulu uphumelele, ngamehlo ezulu lo esithi ophumeleleyo kaphumelelanga. Sizakuthola abathandekayo esifundweni konke khona lokho. Umcabango oze kimi ekhuluma laphana ukuthi isihloko sithe thina ukuceba ukuphumelela. Right. Kwenye indawo eBhayibhelini lithi lona umuntu angaceba amacebo kodwa uphumelelisa nguJehova. Amen. Right. Ngenye indlela konke singabe sicabanga ukwenza singachiya uNkulunkulu akula kuphumelela. Akula kuphumelela. Kuyabe kuyikukhuluma sizithokozisa kodwa umlimi efaka ukuthi ayisikho. Kasingene esifundweni ke sikwazi ukuthi umlimi uthi sifunde ukuthi nxa sisiphumelele kuyini ukuphumelela enkosini kuzasisiza lokho. Yeah. Uma sikhangela kulabantu esifisa sibakhangele ezinye izimilo zabantu, umuntu onjengoJosefa. Yeah, uma sikhangela uJosefa eGibhite, usuka ejele esiyahlala esihlalweni sobukhosi. Yeah. Ususithi kunjalo usibona uJohane owayengumvulindlela. Yes, ememezela ngoJesu Kristu ozayo, inkosi yethu. Usuka yena ejele esiya ethuneni. Sikutole kanjani lokho nxa sikhuluma ngokuphumelela? Singalahlekelwa ukuthi sifunda siphansi komhlaba ophakathi kwempikiswano. All right. Ukuphumelela kucaca lapha ngokukaThixo, bonke baphumelela abantu lapha. Ngoba uNkulunkulu nguye owayebahola. uJoseph esiyangena lapha entolongweni, umlimi wayelokhelayo, wamthuthukisa wasuka kwesinye isiya kwelinye izinga. La lokhulunywa ngayo uJohane, laye wayenza izimanga. Umlimi wavuma ukuthi ayephelela ngapho, kodwa ke phela isiphetho sabantu ababili abahlala engcwabeni baza kukhutshwa baye ekhaya ezulwini. So ukuphumela baphumelela ngoba baphila impilo eyabasusa lapha ekufeni uJesu esize bavuke baye ekhaya ezulwini. Ukuphumela esikudinga okokukhonza uThixo sidlule emhlabeni siye ekhaya. Sizayicazula siyaphambili yale ndaba la lombuzo funa nxa sesiyaphutsha sizawuke siwukhangele futhi kabanzi walo mbuzo. Kanti vele ye ufuna ukukhuluma mfundisi Mlilo. Yeah. Kokwalapha emhlabeni umuntu ophumelele siyakwazi ukumbona thina. Yeah. Simbona ngemoto. Simbona ngempahla laso. Ngaba le frame machine ekuthathayo usuka kwenye indawo siya kwenye indawo. Sibuye endlini yakho sithole ilokunkanyankanya okumangalisayo. Thina sesihle sifaka ukhwethu. Sithi umuntu lo unjani uphumelele ngelihlo lenyama lalapha emhlabeni. So abantu labo ungabakhangela ungasebenzisanga ukukholwa ungathi funa omunye waphumelela uJoseph and ngoba wazwa esigodlweni waphila kuhle. Ubususithi uJohane umbhaphathizi kanjani kaphumelelanga ngoba wayethuneni. Kodwa isiphetho sabo bonke bobabili laba sithola ukuthi baphumelele. So kulokuphumelela endinyaneni yokhanda laphana kulokuthi singenzeli abantu not men. Kodwa senze sisenzele ubani uNkulunkulu, ngoba kulentando ezimbili la, kulentando kaNkulunkulu lentando kabani yabantu. Singaphumelela ngokwentando yabantu sizazuza isidindo sabantu, kodwa ubusisiwe lo ozaphumelela ngentando yezulu azuze isidindo sezulu lalapha emhlabeni futhi azuze intando isidindo sangaphi salapha emhlabeni. Ngithathekiswa ligama ukuthi sisenzela ubani uNkulunkulu. uJosefa ungena ejele wenzela uNkulunkulu. Yes. Ume ekuqothweni bakhe lenze konke ngokuphela konke. uJohane ungena ejele azayiqunywa ikhanda. Kodwa elokhu senza intando kabani uphumelele kunjalo ngoba kazange asuke emandleni, wasuka kuNkulunkulu emandleni esitha. Siyabonga. Kanti ke vele amacebo wonke okuphumela sikhuthazwa ubona siqalele ngaphi kumacebo wonke okuphumela, siqalele ngaphi. Sizakufunda kabanzi khona kodwa singatsho ngamafitshane. iBhayibheli lithe lina konke likwenzayo likwenze likwazi ukuthi lithokozisa uNkulunkulu. Anje uGenesis wakuqala le verse yakuqala ithi ekuqaleni uNkulunkulu. Vele mina engithi semphumele ngingabe khona lokuphumelela ngingabe kwazi wayevele khona uNkulunkulu. So ngiqala ngulo owadala mina waletha lokuphumelela ngingamazi yena ngizaphumelela kweqiniso. Ngize ngikhumbule mfundisi khonapho ukuthi emhlabeni wananzelela yonke into ethengiswayo ile manual. Ungathi wena hayi manual mina ngisebenzisa mana ngenze Uzazihlanganisela, uzaphambanisa, okunye uzawudubukela. So ke ungathola-ke le mpilo esiyiphilayo, impilo leyo lomnikazi. Lathi njengabantu silo lapho esivela khona, singazwisisa khona phansi sivela ngaphi, lapho esivela khona utheni vele, usiphile imanual lebhayibheli. Konke kukhona lapha. Ngiphendula umbuzo wakho uthi khona vele kuqalela ngaphi? Kuqalela kumanual nale, utheni umnikazi? Bese kulahleka engqondweni nasenhliziyweni. Ngoba nxa silobudlelwano obuhle loNkulunkulu, kutsho ukuthi inhliziyo zethu lengqondo zethu zi-focused, zigxilile kubani? UNkulunkulu. Ukuphumelela kwethu kuba lula. Ngikhumbula omunye umfanekiso lapha eBhayibhelini, indoda okuthiwa nguJobe. Nxa kuthiwa indoda le yayimesaba uNkulunkulu, kodwa yayiphumelele ngezinto zalapha emhlabeni. Lanxa izinto lezi sezisusiwe, indoda le ayisikuthi iyali ingasanothanga kumbe ingasaphumelelanga, kodwa iyali lokhe igxilile kubani? KuNkulunkulu. So ngenye indlela inotho eqakathekileyo yokuqala yokunotha ekwazini iNkosi. Amen. Siyabonga. Amen. Kwesikhathi kuyaye kuhlupha abantu bathandekayo ukuthi mina ngiyamkhonza uNkulunkulu, ngiyakhipha okwetshumi, ngenza ubusubona abaye bephumelela abangalandaba loNkulunkulu. Wena konke uthi uyakwenza kufike izimfa, imikhuhlane, ubone kakuphumeleli. Kumele kusiphathe njani khonokho? Ngike ngakutsho ngathi mina okwaqalayo nguNkulunkulu. Okwaqalayo nguNkulunkulu. uDavida uya kuhubo lika-73 uthi ngahawukela mbona ababi bephumelela. Kodwa ngithe sengisiye kuphetheni kwabo ngathi hayi kabaphumelelanga, ngoba phetha bengasindiswanga. Balaleli lababukeli, indaba yokuphumelela ingachiya ukukhonza uThixo awuphumelelanga. Ngoba isiphetho somuntu asiphethi sengcwabeni. Umhlaba uzakuguqulwa lo, abantu bavuswe baye ekhaya. Ngcono ngiphumelele ngilenkosi, ikuphumelela kweqiniso. Enye indoda yangcwatshwa irediyo ikhala emoteni, yacela ukuthi ngafa ifuna ukuthi ihambe le moto yayo, dala imfake phakathi, batshaya irediyo. Kodwa izinto zalapha emhlabeni ngezesikhatshana nje, izinto eziphelayo, izinto ezinjani ezidlulayo. Kwesinye isikhathi sisuka sizifise kakhulu size sidele uNkulunkulu, bese sikhohlwa ukuthi ngokwesikhatshana nje kulokuhle lenotho emangalisayo uNkulunkulu asilungiseleleyo. Siyabona, themba sesizwile balaleli ngezikhulumi esesithe zaletha, sisendlalela lesi sifundo saleli iviki. Sakukhangela kabanzi ubana umqondo wokuphumela ngelihlo lobunceku yiwuphi okuthembekileyo kakhulu, ngelihlo kanjani lobunceku, isteward, langezimiso zokuphathwa kanjani kwengcebo. Usuzuzile ingcebo, kanti uzayiphatha kanjani leyo ngcebo? Okunye sakukhangela, sakukhangela amanyathelo abambekayo azasincedisa sibe lokuphumela okunjani okuqotho, sibalekele indlela ezasibuyisela ngaphi? Egodini. Ake sikhangele uNtshumayeli ngo-12 verse ka-1, sibe sikhangele uMateyu ngo-6 verse ka-23. Ibala kanje uMtshumayeli 12. Khumbula umdali wakho ngezinsuku zobutsha bakho, kungakafiki izinsuku zokuhlupheka, njalo kusondele leminyaka lapho ozakuthi angizuzi ukuthokoza kuzo. uMateyu ngo-6 verse 23. Ibala kanje uMateyu ngo-6 verse 23. Mateyu verse 23. Yeah, verse 33. Verse 33. Ingqondo zami sesiya ku-23. Kodwa funani kuqala umbuso wakhe nokulunga kwakhe, kuza kuthi-ke zonke lezi zinto ziphiwe liziphiwe lazo. Lizakhumbula ubana sivula lesi sifundo sike sabuza umbuzo ukuthi kanti vele kumele umuntu aqalele ngaphi nxa edinga-ke lezi zinto. La mavesi womabili nxa siwakhangele asikhuthaza sisanabesa esike sawukhuluma, asikhuthaza ubana kumele siqalele ngaphi, kuyinomele kube ngokokuqala nxa sidinga ukuphumela okuqotho na. Asixoxeni ngawo amavesi la, sifundani bathandekayo kuMateyu la kumtshumayeli? Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Now ekuphileni kwethu lapha sifuna umbuso walapha emhlabeni, lezinto zalapha emhlabeni. But iBhayibheli liyasikhuthaza lapha lithi ebantwini abatsha khumbula umenzi wakho. Usaselamandla. Ngokukhumbula umenzi Yikufuna umbuso. Umbuso kabani? KaNkulunkulu. Sengathi ke singakunanzelela lokhu bese sikwenza khonokho, ngoba izindingeko zethu zisalapha emhlabeni yize zibonisayo ukuthi sikhangelele okwalapha emhlabeni kumbe sikhangelele okwasembusweni wangaphi, wasezulwini. Maybe ingxaki singaba sekuthini, kwesinye isikhathi ungayenza ukulunga ukhangelele okombuso kwezulu wesezulwini, abantu nxa bekukhangele ngelihlo langapha emhlabeni bese bebona ngani kawenzi kahle, ugcine usungasabalelwa ebantwini abanjani abangenzi kahle. Kodwa nxa kusehlelweni lezulu usenza intando kaNkulunkulu, funa kuqala ubususenza lokho okutshiwo nguNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ukulunga kwakhe kuzafunyanwa kukithi, lokuphumelela futhi kuzakufunyanwa kukithi. Siyabonga. Abanye bathini? Singananzelela impilo yomuntu iluhambo kusukela ekuzalweni, ekukhuleni, abuye aqhubekele phambili ekuthatheni, ekondleni abantwana, mhlawumbe ngokubusiswa nguNkulunkulu afike kuluphaleni abe lixhegu abe yisalukazi. Nxa uJesu engabuyanga abanye balale, abanye njalo baza uJesu abathola bengabaphilayo. So sithe ukuthi khona lolu hambo kudinga khonokho esikuthinta ukuthi funa ukuqala umbuso kaNkulunkulu. Siyaphiwa umzekeliso laphana mfundisi, lapho siphiwa nguJacob. Sithe uJacob ukuthi khona waleya i-foundation, waba lobudlelwano loNkulunkulu, waze wathembisa ukuthi uzawuba qotho, athembakale kukho konke, akhiphe ngitsho leminikelo lokwejumi. Kakaqalisa impilo, kakacabanga ukuthatha, kodwa ulungisa ubudlelwano bakhe loNkulunkulu. Kambe wayengabuya yini uRasheli azomkhipha kulolu hlelo ayeseluhleli? So ngiyayikho ukuthi khona nxa lokhu esithinta indaba yokuthi khona first things first, okokuqala ekuqaleni, lungisa ubudlelwano bakho loNkulunkulu. Ozakumthatha kumbe ozakuthatha kabe laye futhi ngolwehlulelo olufananayo, kuzakwenza ukuthi khona kube lula ukuthi uhambo lolu lwasemhlabeni esihamba kilo lihambe lonke lisiya phambili libuswa nguNkulunkulu, enguye futhi olinika ukuphumelela. Njalo enguye futhi nxade sithinta laphana ukuthi khona kwesinye isikhathi emhlabeni uzathola sengathi awuphumelelanga, abalisebenzisayo bathi uluzile. Ikanti-ke nxa uyizwisa indaba ukuthi ukuphumelela kutshoni, konke lokho okwenzakalayo ngenxa yempikiswano enkulu, i-great controversy, akusihluphi sobabili ngoba si-understand ukuthi hhayi kungenxa yempikiswano, kodwa thina njani iresi leyi kayipheleli la, umvuzo wangikhona, intambo yangikhona isezulwini mhla uJesu ebuya. Akutshoyo ukuthi empilweni kusukela umuntu ezalwa kumele abe lezinqumo azenzayo, izinqumo eziqondileyo, ngoba umuntu vele nxa esiba semhlabeni uba yincekwe esithutshe emhlabeni. So indlela oyaziphatha ngayo kumele ube lobunceku thile. Indlela oyafuna lo msebenzi okhetha ukuwenza kawube ngumsebenzi oyagcwalisa ubunceku bakho ngoNkulunkulu. Ungakhethi umsebenzi oyathi udilize wena, udilize labakini bonke, baze bathi kathi wayewukhetha lo msebenzi onje. Kumbe ibhizinisi, yenza ibhizinisi eyayenza ukuthi usale ungumuntu uNkulunkulu lebantwini lasesigabeni. So umlimi afuna sikwazi ukuthi singaqala ngaye, uyathungamela ubutsha bomuntu, athungamele ukukhetha kwakhe intombi lejaha, athungamele ibhizinesi lokucabanga, angakwenza konke kuyabe kuholwa nguThixo, ngoba uqale yena umnikazi wezinto. Siyabonga. Imbaxo ezimbili engizitholayo lapha ukuthi ubhaqa lokuqala ngokugudlana lezinto lesiqu sikamoya, ukuthi kasibeni ngabantu abaspiritual ezintweni esizenzayo, ngoba ispirituality, ukukholwa kwethu, umoya wokukholwa yiwo sifuqela ukuthi sisebenze. Ukusebenza kakukho physical, kodwa ngumlayo oza ngokuba spiritual, ngoba kuyintando kabani? kaNkulunkulu. Singakwenza khonokho bese siye ebhaqeni lwesibili olokuhlela ingcebo. Singasebenza sibe ngabantu abaholwa ngumlimi, ubudlelwano bethu bube kahle loNkulunkulu, kuba lula ukuhlela lokumisa lokhu uNkulunkulu asibusise ngakho ukuze siphumelele. Ngileqiniso ukuthi nabantu abatsha bayazuza usizo kule ndaba. Ekwazini njalo sesikhulumile ukuthi ngingakatshati kanqebe bani ngokuceba loNkulunkulu. Kuzo zonke izinto zethu, whether ufuna ukwenza ibhizinisi ngileqiniso bana abantwana bazwisisa, bafunda, bathola okuhle kulokho. Akungifundele abaseKorinte besibili ngo-6 verse ka-14 lo-15. Ngifuna amazwi esiwafumana kuleli ivesi ubana aqakatheke kangakanani, kuyini okumele Sikuhlolisise anduba umthathe kumbe wendele komnye umuntu. Kuyini okumele ukuhlolisise? Kodwa sibili ngo6 verse ngo14. Yes, lo 15. Lingazibopheli ndawonye labangakholwayo, ngoba ukulunga lobubi kulokuhambelana bani na? Loba ibudlelwano bani obungaba khona phakathi kokukhanya lobumnyama na? Verse 15. Yikuzwana bani okukhona phakathi kukaKristu loBeliyali na? Yikuhambelana bani bani okholwayo alakho longakholwayo na? Esingazamana sikucazulule lapha okokuqala ngamazwi aleli ivesi siwezwe sithini. Sibona kuqatheka kangakanani ukubana sikhangele abantu esihambelana, ngoba nxa ngilalele idinga ukuchaza ukuthi thatha umuntu elinjani elihambelanayo. Nxa likholwa lokhu thatha lokho elinjani, sizwa esithini. Then bese siphendula ukuthi wona lamazwi ale vesi aqatheke kangakanani ubana sihlolisise andubana ngithathe kumbe ngiyekwenda, ngihlolisise ukuthi into lezi zonke sizahambelana na, singakhohlwa ubana qala kubani uNkulunkulu. Asixoxeni le vesi ithi nxa udinga ungadingo lemali, right? Nanso indaba. Ungadingi ivele ophumeleleyo, but dinga omesabayo uNkulunkulu, ukuze licebe impilo liloNkulunkulu liphumelela lisephambili. Nanso indaba. So kulobudlelwano bani phakathi kokukhanya lobunyama, phakathi kukaNkulunkulu lesitha esingubani, esinguSathane. So indaba lapha kayiqaleli enzuzweni, kayiqaleli engcebweni, ngoba ungakhangela ingcebo iza kuchabalala emtshadweni, umtshado usudelile. Into endithathekisa lapha ukuthi sifunda ngokuceba ukuphumelela. Alright. Umuntu ukuze ayachada uyakuceba. Afike kusuku lwakhona athi ngize ngaphumelela. Umlimi sethi zwana ungakaqalisi ukucabanga intombi mbijaka, qala ngami, ngoba ungachiya mina kawukwazi umuntu ozawuthi khoxo kuwe kuhle. So umlimi uxwayisa amajaha lamantombazana ukuthi singakaplani ukwenza ulutho, asiqaleni ngaye. Uzasinika ukwazi ukuthi sengilo uNkulunkulu, kumele ngicele kuye anginike umuntu amaziyo esiyaphila ndawonye, bese siphumelela kunhlelo zonke zempilo. Indaba isekutheni njengezinceku kasiqaleni ngoNkulunkulu, sibancane nabadala, umuntu uzasithungamela. Enye ingozi ejayele ukuba khona ukuthi umuntu engakakhethi uJesu njengenkosi lomsindisi, engangeni kumuli le esikhulume ngayo ngathi siqasa sesifundo, umuntu omutsha bese sithi hayi ngizabe ngimchumayeza, ngizabe ngimchumayeza uzazabhabhathizwe, kodwa mina ngiyamthanda. Kunengozi khona laphana. Ngithemba sizabalaleli lababukeli ukuthi kasikhethani, kodwa sithi khona yebo uthumo lukhona, kumele sihambe sichumayele ezizweni zonke, abantu baphenduke, abaphendukayo bayabhabhathizwa. Kodwa nxa sesibuya emtshadweni, njengoba sikhuluma indaba yokuceba ukuphumelela mfundisi, siceba ukuphumelela, yikho lapho esithi khona ubunyama lokukhanya vele njani ngeke ukuhambisane vele. Kodwa-ke asitshongo ukuthi khona abantu abangakakhethi uNkulunkulu hayi sesibafaka ngale eceleni, hayi kumele sibachumayeze yebo bebandleni. Kodwa-ke sinanzelele ukuthi marriage partner engifuna ukuthathana laye sihamba sonke, siyasisana. Yes, ngenye indlela uthi wena ngizaletha njengakulethanga enkolweni. Ngithi mina nxa nalithanda ibhora lonke liyangenana, thathanani. Nxa lilithanda lilile inkolo thize, ngenani khonapho lapho linjani elikhona, kuzavumelana. Kodwa ungavele kuphambane izinkolo kuba umnkenke ochitha ini umtshado. Siyabonga abathandekayo, indaba emqoka la kulesi sigaba yokukhumbula ukuthi kuyo yonke into kangiqale kubani uNkulunkulu. Ngaqala uNkulunkulu uzancedisa ukuqonda okuyikho okuqondileyo. Nta akungifundele uZaga, qala ngoGenesis 2:15. uGenesis 2:15 yes. Ubala kanje: uJehova uNkulunkulu wamthatha umuntu wambeka esivandeni sase-Edeni ukuthi asisebenze njalo asinakekele. Lapho kwakunini umuntu esebenza engadini esinakekela? Kulabantu abaningi abacabanga ukuthi ukusebenza Kweza njengesithuko ngoba isono sesingene emhlabeni. Ukusebenza into embi. Futhi sixwayisane nxa sizwisisa ukuthi uAdam waqala ukusebenza esengadini. Ngiyananzela lapho ukuthi kulabantu abavukela emgelweni ekuseni emini angiqhatshwanga kanginjani. Kulabantu futhi abathena hayi akumele basebenzele ngomeyidi labo bani bani bavuka belele endlini okwabe ukuthi semfuna ukudla semfuna lokhwana. Ake sitsho ukuthi sithini ngaleli ivesi. Ivesi leli balaleli lababukeli lihle lathi uAdam eqeda ukudalwa ufakwe ensimini kuthiwa sebenza unakekele. Isono sasingekho. uNkulunkulu ngokuba nguNkulunkulu kwakhe wakwazi ukuthi into ayidalile kuthiwa ngumuntu ephila iyadinga ukusebenza ukuze umzimba uphile ube lempila kahle. Ukugijima kwegazi lokuphila komzimba kudinga ukuthi kube lokuthi izinto zisebenze. So uNkulunkulu unika isebenze usa njengesibusiso. Kayisiso sono. Lanxa sekungena isono kakuzange kusuke ukusebenza ngoba uThixo waqhubeka ethi kusetshenzwe ngenye indlela. So lapha Dube uthi wena ingaze ngithi nxa ngizele so ngithwele kule mota ngikhaya. Akulokudla okwanele ayisimali ebhenki vele yahle yashiwa ngikhokho wami wesithathu ngale ngemuva kwami. Kuyadinga ukuthi ngisebenze. Kudingakala into zazo zonke into ezihle kudingakala kakhulu ngoba inotho leyana izadlula usale usunguwe kungasela notho. So yakwenza lingasekho. Sisemhlabeni otshabalalisa izinto. Funda ukuthi ungazimela la ngaso uhambile kwatshiwa ngumama kumbe ubaba kumbe umkhulu ngoba lawe ulezandla lengqondo. Ukusebenza kawusetshenzelwa lapha uAdam uthi akasebenza. Kasonto wona fundisa abanye baze kodwa asebenza. So umntwana ongikhaya lo baba lo mama kabasebenze munye ngamunye impilo ibakhona ngokusebenza. Ungaze kube lo maid asebenze. Kunjalo ufuna ukukhuluma ukhuluma. Yeah. Sithola ukuthi khona uAdam wayesiba lokuthokoza nxa wayebheka ingadi. Kunokuyanta usebenzile nxa ebona impumela yangikhona kwakumthokozisa ngaphakathi. Kulamandla ekusebenzeni ekuboneni impumela yalokho okwenze ngezandla zakho. Ngakho ke ngiyakhuthaza ukuthi khona lalabana abangani mhlawumbe sesiphelelwe akukho okwenza asidinge nokwenza sisebenze. uNkulunkulu uzabusisa konke okusebenzileyo. Kunentokozo emangalisayo ekuzisebenzeleni. Ngithintwa ngu-chapter 1 kaGenesis ivesi ngelika 22. All right. uAdam kuthiwa asebenze. Kodwa uGenesis 1 ivesi ngelika 22 uNkulunkulu uthi ulaya indalo yonke ukubana uthi God blessed them saying be fruitful and multiply. Right. And uNkulunkulu sedalile izinanakazana, sedalile izinyamazana, wadala imvelo. Akakadali umuntu, ucommand imvelo ukuthi kayibe fruitful imultiply ukusebenza. So umuntu akusuye ukudemand wakuqala ukuthi sebenza njengoba Adam sebenza. Hayi isihlahla sona ngokwaso uNkulunkulu udinga ukuthi senze njani sisebenze. Izinyamazana zona ngokwazo uNkulunkulu udinga ukuthi zenze njani zisebenze. Ngakho ke ingadi nansi la kuyasetshenzwa. Yikhona ungazuhlanyela ulutho luyamila lodwa ungakhulekanga. Luyamila ulutho lona ngoba luyasebenza. Endaweni enjalo uNkulunkulu ebesemisa uAdam ebese sithi nansi ingadi Adam lawe thembeka ekwenzeni njani ekusebenzeni sebenza. Isibusiso mfundisi wami ukusebenza ngoba owadalayo nguye wathi mina ngisemsebenzini iko ndifundisa ukuthi kuyasetshenzwa. Yikho ubona nangaso kungena isono wabuya wazongena umsebenzi ukuthi abuyisele indalo yakhe. Ngicela ukuthi sithathe umsebenzi njengesibusiso singathatha njengesithuko ngoba kugcina impilo ubusela lobugovu buyaqedwa ukusebenza. Nxa kungena ukusebenza uyacabanga into eziningi ezingayisizo. So sithi thina ukusebenza isibusiso. Nyange nanzelele lapha umntwana engona ya sonile wena hambe egebhe engadini umpanitshe ngokusebenza. Sibonani ku right kuwenza umntwana abone umsebenzi uyisibusiso kumbe ku right nxa kunjalo. Abadala isiKristu kasingasibophile. Sibe ngumthwalo. Kumbe ukusebenza kakungavalelwa kube ijele ukuthi sokuthwalisa umuntu nzima. Ukuthi sokusuka kwesinye isikhathi usumsindisa ukuthi hayi ngoba uyenze lokho hambe esebenza ugebhe umfolo wonke. Hayi, ukusebenza kumele kube yingxenye yempilo yethu. Yikho thina sisithi ukusebenza kusovulekela emsebenzini. Hayi, ukusebenza ukuthi lanxa ukhona endlini ungahlali ebridgini kodwa uthwale ipiki, uthwale ifotsholo, uyeyenza okunye engadini, uqede lapho uyenzani, uyephumula nxa kudingakala ukuthi uphumule. So ukusebenza kumele kube yisibusiso, kakumelanga kube ngumthwalo. Ukuqondisa kwami mfundisi, ungananzelela impilo esesiphila khathesi, abantwana sebephenduke baba zinkosana sezibekwe laphana ukuthi khona lamakhosikazi ukuthi khona abakufunayo konke bayakuphiwa, labangakucelanga umzali uyaphitsheka gijime abe kuphela lokho eprovider kuphela, yena wakhe kube lokho edemanda kuphela. So ke kunanzelela ukuthi khona singakuvumela khona lokho, abantwana laba bazayehluleka ukuthi phambili basebenze, ngoba vele abakujayeleyo kususela bevula amehlo beqalisa ukubona ukuthi into zonke ziyabuya, into zonke ziyabuya. Kanti impilo kayinjalo, kuyenzakala njengomzali ulale, kuyenzakala into ziyenzakala ngokutshena kwazo ezayenza ukuthi ungasaqhubekeli phambili kunjengoba kunjalo, bese kumlimaza umntwana. Abase siba yifeyila nje empilweni, ayehluleke ukuthi abambe ngabe ngenxa yokuthi njengomzali awuvezanga okuyikho uNkulunkulu afisa ukubana abantwana bakuzwisise, uluntu lonke lukuzwisise ukuthi kumele sisebenze. Siyabonga ngendlela nxa ngilalele sonke uma sikhuluma lapha, siyavumelana ukuthi ukusebenza isibusiso. Amen. Labantwana kabakuthokozele ukuthi ukusebenza njani, singakwenzi kube isiqalekiso, kube into embi, ngoba nxa usuthana hayi hambe esebenza ngathi wenze lokho okubi, songani into enjani embi. Siyavumelana futhi ukuthi enye indlela yokuphumelela esikhuluma njalo siceba ukuphumelela kusekusebenzeni. Nxa ungasebenza ngeke uphumelele. All right. Khathesi ususebenza usuzuza ini inzuzo yakho. Sesikhangela khathesi ukuphumela usuzuza ini inzuzo. Akungifundele incwadi kaTimothy wokuqala ngo5 verse ka8 lozakha ngo14 verse 23. Esayidinga lapha ngiphosela umbuzo. Yes. Ukudlala yikusebenza yini na? Nanku umbuzo. Kwesinye isikhathi abantwana baba lesikhathi esilutshwane sokusebenza, kodwa babe lesikhathi eside sokwenza sokudlala. Kungaba yingxenye yokusebenza, babuye izithukuthuku beginqile bevele ekudlaleni. Ongikhumbuza ngitshela abantu abami besakhula ngithi njengabantwana kulento ezithize kumele lizenze. Number 1, kumele ukuthi nxa livele esikolo lisitata amabhuku enu, ngifuna ukulibona lisitata, ngifuna ukubona lidlala, ngifuna ukubona lisebenza. Into ezingithule ezibona zenzakale kini. Lisasengabantwana ithuba lokudlala kalibe khona, elokusebenza kalibe khona, elokusitata amabhuku kalibe njani, alibe khona. Yeah, singazawo into bathini. Umbuzo nangu. Kuqondile ukudlala, kodwa into yonke ingadlulisa amalawulo. Amalawulo, yes. Yes. Ngoba umntwana vele kumele adlale. Isikhathi sakhe kumele adlale ukuze nxa sengumuntu omdala ngiqashe ukudlala futhi. Yes, kodwa ke sinanzele khonapho ukuthi ungadlulisi amalawulo. Njalo engqondweni umkhumbulo ukuthi kuyasetshenzwa ungaze wabaleka. So kungumlando wabazali okunika abantwana umsebenzi. Abantwana kabanga kwesinye isikhathi okwenza abantwana batshone bedlala ukuthi baswele umsebenzi wezinto kumele benjani bezenze. Bese beqeda isikhathi esiningi besichithe ekudlaleni. Abasoze baphumele ngokuhlala. Yes. Akusibhalele ivesi singene kosta. Abazali mhlawumbe uNkulunkulu asibusileyo sathola abancedisi ngekhaya. Shiya ungasiphathisa ukuthi sincedise nabantwana labana. Bengaze balahleka, bengaboni into engayisiyo ukuthi kasakwazi ukuthi umntwana wenkazana endlule umbheda. Kasakwazi lokupheka. Uzathathwa ngubani? Uzakufa ngubani emzini wakhe? Yes. So asikunanzelele ukuthi yebo abancedisi bakhona kodwa akutsho ukuthi sebethatha irole yakho wena lo mntwana ukuthi umntwana ikhangele ukuthi afunde isikolo sakuqalisana sokuthi afunde abe groomed ukuze laye ayeqhubekisa impilo phambili. Yes, ngiyayizwa indaba le iyachisa sibili ukuthi abantwana kanjani ngabafundise. Kodwa kumele bafundiswe abantwana ukuthi sisebenza kathi simntanami ugcina njani lokhu uJehova akufake ezandleni zakho. Kodwa kumele singene khona kathi akusifunde namavesi engiwacelileyo. Timothy wokuqala ngo5 verse ngilika 8. Uma umuntu enganakekeli izihlobo zakhe ikakhulu abendlu yakwabo usele lulahlile ukholo lwakhe njalo mubi kakhulu kulalabo abangakholwayo. Right, asibambeni khona phana uZaka ngo14 verse 23. Izaka ngo14 iverse ngelika 23 ithi yona ukusebenza nzima konke kuletha inzuzo kodwa ukuqina ngomlomo kuthelela ubuyanga. Nansi indaba. Ukusebenza nzima kuletha ini? Inzuzo. Lokho kusifisele endaweni yokusebenza. Kodwa lapha kusilethela ini? Inzuzo. Ngifuna sikhangele indaba yenzuzo. Athina amavesi lawo amabili sihlanganisa lelana endleleni yokufundwa ngekhanda esiqale ngayo. Athini? So iprinciple esithola la imfundiso yokuthi vele ungasebenza kulenzuzo ekhona. Right. Funa inzuzo yakho ingabe ingelasibusiso esivela kuNkulunkulu. Kodwa inzuzo ekusebenzeni injani ikhona. Bese kusiza kithi thina njengamakholwa, njengamaKristu ukuthi kule inzuzo ebuyivele kusebenzeni siyiphatha njani. Now ivesi yokuqala ebalwe ngumfundisi ibisikhuluma ngokulahla ukukholwa. Kungani i-revelation kimi ukuthi ukulahla ukukholwa sokukwekela ukubuya echurch ngesabatha. Hayi, kodwa ukulahla ukukholwa yikunganakekeli izihlobo. Right. Lanxa uyabuthwele iBhayibheli elikhulu elimangalisayo uhlabela ku-church choir, kodwa nxa ulenzuzo oyizuzayo emangalisayo uthiwa isibhantsha, kodwa izihlobo labaseduze lawo ungabanakekeli usuka kunganako akuhambi kahle. Yikho kuqakathekile ukuthi ekuhlaleni kwethu sinanzelele abaphila funa besemakhaya. Nxa silabazali abangekho eduze kwethu sibanakekele. Nxa silezihlobo lezintandane emulini kazinakekelwe ngendlela ungadinga udumo okubukwa ngabakhatshana khonale abangabakho bathwele nzima kube lo dumo olumangalisa bakhulume ngayo all over. Kodwa ngapha ayikhona ukuthi sibathengele izinto ezimangalisayo, impuphu balayo yini, amafutha balawo yini, ukuze impilo iqhubeke. Into ezincane ezidingakalayo balazo yini. Bese sikhuluma khona lapho futhi ngokuqina emlonyeni ukuthi siyakula nzuzo. Alright. Uyakwazi ukuthi kwesinye isikhathi siyakwanisa ukuqina emlonyeni. Ngibe ngikhuluma ngisolo ukuthi mina nginje kathesi ngenxa ukuthi ngafelwa ngabazali ngimncane. Mina okwenza ngibe nje kathesi kungenxa lokhu lalokhu siba isizathu sibili economy kwathini kwathini. Kodwa singasebenzi. Konke konkena kuletha inzuzo. Okuletha inzuzo ukuthi khona sisebenze. uNkulunkulu ubusisa imisebenzi yezandla. Siyabonga. Ake ngikhangele lokhu ngamafitshane. Uma ulandela wonke amanyathelo okondla umntwana nangokumfundisa endleleni zonke, kodwa baphunyuke kunjalo, kulungile yini ukuthi uzisole uze ucake ucabanga ukuthi kulokuphambanisa thize okwenzileyo? Hayi, kungaba liphutha ukuthi umzali afike ekutheni sehluleke waze wabona ngani uNkulunkulu laye umfulathele. Umlando wokufundisa ugcwalise ufundise. Nxa umntwana esehlubukile awumkhalali, susiya enkosini uncenga ngapho uqhubeka, ngoba lo uNkulunkulu waba lo mntana kuJudas wahlamuka kunjalo, kodwa wasilandelela thina ngapha ngesiphambano wathi buyanini lanxa lalahleka. So ungazikhalali mzali, qhubeka ufundisa, ukhuleka. Umntwana uthena kuthiwa iBhayibheli kuZaka angaqeqetshwa kuhle lanxa ephambukile uzaza ebuya nxa esaphila. Singazikhalali sicine sikhohle umlimi, asiqhubekeni simkhonza nabantwana siqhubeka sibancane. Khangela futhi ingozi ukuzikhalala. Ukuthi ungazikhalala ngenxa ukuthi lumntwana usehlamukile waphambuka kuza kulimaza even lesemkhuhlaneni. Ikuzathola umuntu selama BP selabo heart. Abesehluleka futhi lokondla laba abanye abantwana ngenxa yomntwana oyedwa. Ikanti ke konke umfundisi akuthintayo ukuthi qhubekela phambili lokhu uncenga izulu, ukhulumisana lezulu, kodwa la uqhubeka phela umlando ubanzi asuye yedwa nalo mntwana. Siyabonga. Nxa ngilalele lapha futhi ngifunda izinto ezintathu esikhuluma ngazo. Ukuthi ekukhuliseni ukuthi abantwana ngezikhathi saselamandla kasibe neqiniso ukuthi imithandazo yekuseni ntambama ikhona. Umumo wangekhaya uyatsho ukuthi lapha kuyakhonza. Okwesibili, singa asibafundiseni esisikhulumile ukuthi abantwana bakukholise ukusebenza ngokukhululeka. Okwesithathu, sibancedise ukubana bazuze imfundo enjani? Eqotho. Ayisiyo yonke imfundo engabasiza empilweni, lanxa bengaba lama-A labakho konke babe ngodokotela, kodwa ayisiyo yonke imfundo. Kumele bazuze imfundo ezakubakha ibalungisele yini? Izulu. Ya, kunzima ukufundisa umuntu okuhlukumezayo. Wena ukwazi ukuthi ufake konke. Kodwa iBhayibheli lithi lanxa kunjalo kasingadeli. Masingadeli, yes. Kasingadeli. Kunzima sibili, kakukho lula. Kodwa ilizwi lenkosi lithi kasiqhubekeni. Sisenza lokho okukhangelela ukuthi sikwenze njengabazali. Maybe kulaba abayibo abahlupha abazali singabancenga namhla esifundweni ukuthi hayi kasenzeni kahle lathi. Sinanzelele lapho esiwe khona njengabantwana ukwenzela ukuthi impila kahle lokukholwa kwabazali. Kwesinye isikhathi nxa sokusebandleni kuyathiwa kodwa uyahlabelisa ulomntwana onje besitsho thina. Sokungani akusahambi kahle khona. Ngendlela futhi nxa ukhuluma ngokuphumelela, onye ukuphumela kusekuthini lawe mntwana hlonipha uyihlo nje. Amen. Amen. Siyabonga. Ngifuna sike sikhangele uJeremiah ngo-31 33 lo Zaka ngo-22 verse ka-1. uJeremiah 31 verse 33 thina isivumelwano engizasenza lendlu yakaIsrayeli ngemva kwaleso sikhathi lesi, kutsho uJehova, ngizakufaka umthetho wami ezingqondweni zabo, ngiwulobe enhliziyweni zabo, ngizakuba nguNkulunkulu wabo, labo bazakuba ngabantu bami. Ya, akuthinte lo uZaka 22 verse 1. Zaka ngo-22 ivesi ngelika 1. Yes. Uthi yena ibizo elihle liyathandeka lenotho eningi, ukuhlonitshwa kungcono kulesiwula kumbe igolide. Nanso indaba, ibizo elihle lingcono kunjani? Liyathandeka. Liyathandeka ngithi. Ya, lapha ngikhangele sesikhangele kakhulu ukuthi bantwana sonkeni ukuze siphume kasenzenjani? Kasisebenzeni, sisebenzeni. Leli verse lana ibizo elihle linjani? Liyathandeka. Mahloko bani omele ukhanye phakathi kwesisebenzi esimaziyo uNkulunkulu lesisebenzi esingamaziyo uNkulunkulu? Kambe omsebenzelayo engalala buze behle buthongo esazi ubana wena ukhona na? Maybe kokugcina ekubuzeni kwami bese siphendula konke kawani. Kambe nxa ungathi hayi ngasengifuna ukuchiya lo msebenzi, okusebenzelayo ngakhathaza ngokusuka kwakho, kumbe ngathi yena hayi malidunyiswe igama lenkosi kahambe, asike sixoxele ngale ndaba. Ngitatekiswe ekaZaga le, ithi ibizo elihle liyathandeka kulenotho eningi, ukuhlonitshwa kungcono kulesiwula kumbe igolide. Yes. Indaba yokuba isisebenzi esiyinceko kumele beyisibusiso lapho engisebenza khona. NgingumKristu, kangifike ebantwini babona uJesu engimkhonzayo. Ibizo elihle lithi isimilo. So ngenye indlela isisebenzi kasibe lesimilo esiqotho. NjengoJosefa wachiya uNkulunkulu esaziwe eGibhithe. Umbuzo wakho ukuthi sure nxa umuntu esuka emsebenzini bangakhala yini ukuthi ngabe uyaqhubeka ngoba sithembe wena? Balaleli, ngicela ukunika insilela ukuthi nxa ngisebenza kangisebenze ngisazi ukuthi ngisemsebenzini ukuthi ngithole inzuzo. Lemsebenzini ukuthi uNkulunkulu aziwe ngabantu ukuthi uNkulunkulu ukhona, uyagcina, uNkulunkulu uyavikela umuntu. Ngingabi lichapha lokuthi ngisebenza ngiphinde ngihlambaze igama likaMlimi ngezinzo zami lengebizo lami elihle. Ngeyindlela ubuKristu bakho kayisibo uthwele iBhayibheli siye church kuphela. Yebo ba. Insuku zonke zokuphila kwakho kumbe usebenza emakhethi kumbe usebenza ngaphi, kumele abantu babone umuntu uhamba noJesu. Ufuna ukuthini? Ye, bengikhayela khona uJeremiah ngo-31 33 nxa esithi khona umlayo ngizawuloba enhliziyweni. Kutsho ukuthi okusenhliziyweni kuyaphuma phandle. Umlayo. Izithelo zangikhona ngezisuka ngaphi enhliziyweni. Okuzakwenza ukuthi lasemsebenzini babone la ngemvala lo muntu kukhona ngaye. Khona okwenzakala kuJoseph. Siyathothi khona ukuthembeka kwakhe kuJacob. uLabani kwaba nzima ukuthi kanjani ayehlukane laye. Kodwa ngoba mbona ukuthi uNkulunkulu ngibusisile ngobukhona bakho. Abafana abusiswa ngobukhona bakho. Wona muntu kaNkulunkulu olomlayo obhalwe enhliziyweni. Ngokuthembeka kwakho inkampani yabusiswa. Izisebenzi osebenza nazo ziyabusiswa. Futhi kulendonsela enhle ukuhamba loNkulunkulu. Uzathola ukuthi khona uhugela abaningi esiKrestwini sakho ngendlela oziphatha ngayo. Maybe kwesinye isikhathi sisuka sigxile emsebenzini lezinto okukhangelela ukuthi sizenze emsebenzini, bese sibalekela ukuthi ekusebenzeni kwethu uNkulunkulu ukhangelela ukuthi siveze impilo enjani. Uhlonzi lwempilo sisemsebenzini khona ngayo olukhangelelwe izulu lumi njani. Kwesinye isikhathi siyathi hayi siyenzile, kodwa sibhode ngale sayenza okunye okungayiso quality, kodwa sithikho ukuthi hayi namhla sisebenzile. Kodwa ekusebenzeni kwethu uNkulunkulu ukhangelela ukuthi siveze isiqongo esimangalisayo ngokuziphatha kwethu la ngokusebenza kwethu. Maybe bese ngibuya kulokhu okungalethi ibizo elihle ngensuku zanamhlanje, okungalethi ibizo elihle injengo. Right. Ezimfeni ungahamba usiyachumayela bahle bethwale izinto zabo lezitulo bayihlala ngale nxa kuyisikhathi sechurch, bathi hayi uzakhuluma ngokuthi sitshiwe utshwala. Hayi sikho esikulandileyo, kodwa hayi silanda ukuzokududuza izimuli. Kodwa injengo ayilethi ibizo elihle. In fact iletha funa ibizo elingekho lihle esigabeni. Funa kwesinye isikhathi singakunanzelela sikhuthaze ukuthi nxa kuvuma kasitshiyeni okungadiliza ibizo licine lingasabili ibizo elinjani elihle, bese senza lokho okuyintando kaNkulunkulu kuba lisiwe esifundweni umlayo kaNkulunkulu ukubana kasiwugcineni siwenzeni ngoba wona ulotshiwe enhlizweni zabo bani zethu. Ngeyindlela sithi thina nxa ngingumKristu amela ngibe ludubo. Kumele isigaba sithokoze ngami, abangiqhatshileyo bathokoze ngami, bambone uNkulunkulu. Ongathokoziyo ngami ngozonda uNkulunkulu, kodwa umthanda uNkulunkulu abone lo muntu kukhona. Vele mfundisi khonapho abakuzondayo abasoze baswelakala. Anti sikucontroversy phakathi kwempikiswano enkulu. Kodwa ukuthi ukuthi emsebenzini sokumele nginjani ngingathembeki, ngoba singananzelela kule advantage kulesithelo esihle ukuthembeka emsebenzini. uJoseph wathembeka emsebenzini, and ngokuthembeka kwakhe ukuthi ukuthi izilingo zange zibe khona, zaba khona izilingo. UmkaPotifa waba isilingo esikhulu, simthola esiya ejele, kodwa konke khona ukukhiyana akuthi ukuthi uNkulunkulu wayemhlanekile. Simbone njani ethola ipromotion, uyayithola ipromotion emsebenzini phakathi kwenzondo ngenxa yokuthi uhamba loNkulunkulu. Kungakho-ke mawungasikhathazi khona lokhu ukuthi ngisebenza kuhle kangaka, izilingo zidingayo zivele zikhona ngoba siphakathi kwempikiswano enkulu, uKristu loSathane, okuhle lokubi. Ekusebenzeni kwethu uKorintiye wokuqala ngo-10 verse nga-31 lo Chronicle 29 verse 11 no 12 sibone ngani udinga bana ukusebenza kwethu kulethe udumo kubani. Siqalise ngo-1 Corinthians 10 verse 31. Othi ngifunde u29 umlando. All right, right. Le sijwayele iye. 29 verse ngu11 lo 12, yes. Uthi verse 11. Kungobakho o Jehova ubukhulu lamandla lodumo lobukhosi, ngoba bonke okusezulwini lokusemhlabeni ungokwakho. Kungobakho o Jehova ubukhosi, uphakeme wena phezulu kwento zonke. Inotho lodumo kuvela kuwe, ungumbusi wazo zonke izinto, esandleni sakho kukhona ukuqina lamandla. Then uKorinto bese sikhumbuza ukuthi konke singasiyakwenza asikwenzeni kuletha udumo kubani eNkosini. Sithini nje ngamafitshane udumo lonke luyakubani? Ivesi siphendulele ivesi ngakade. Ngifuna lapho ukuthi ngithi mina ubuqotho lokuthembeka kuvele kuveza ukuthi esintwini lo uzalwe ebantwini, ngoba impilo yakho iveza lapho uvela khona. Nxa futhi uhlamba zothi kathi pho uzalwa endaweni enjani. So nxa sesingamaKristu sesizelwe ngokutsha, kasivezele uKristu ngoba nguye osinika inotho. So udumo kaluye kuNkulunkulu onguye onika impilo lenotho engilayo. Yes. Okunye sakuxoxa la ngaphandle kwale lokhozeni kulokunye kuyingozi engifisa sihle sikukhangele masinyane bathandekayo. Kulabantu abaningi asebeqedela bamotsha lempilo zabantu ngokuyadinga izixwayiso endaweni ezingayisizo. Ngeke ngezwa ngeke ngabona enye iclip ku WhatsApp umpholisa othize exwayisa abantu, hey, bambana abantu abenu baphelekezeleni ezikolweni lasemuva, kulabantu abatshontsha abantwana, kulalokho khona okwenzakalayo. Kodwa konke kwenzakala ngokufuna ukuphumelela, ukufuna inotho. Impilo zabantu bese ziphela. Sisixwayisa kwana bathandekayo, siye kubani nxa sidinga izixwayiso? Asikhangeleni incwadi kaZaga, uhlabelelo ngu-1, ivesi ka-1 kusiya ku-3. Isihlabelo 1 verse 1 kusiya ku-3. Yes. Nxa ngivula bengisithi mina kuvele balaleli lababukeli, nxa singafulathela uThixo kakusoze kuhambe, ngoba kuthiwa ukudinga ukuxwayisa kwaNkulunkulu yikho kusizayo. 1 verse 1 kusiya ku-3 ithi, ubusisiwe umuntu ongahambi ngezaluleko zababi, ongemiyo endleleni yezoni, ongahlaliyo esihlalweni sabaxolodayo, kodwa ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, futhi unakana ngomthetho wakhe imini lebusuku. Unjengesihlahla ehlanyelwe emfuleni yamanzi, esithela izithelo zaso ngasikhathi sonke, amahlamvu aso kabuni, konke akwenzayo kuyaphumela. Amen. Sithini ngaleli verse bathandekayo? Lesi sixwayiso ingayi phambili, asike sixoxeni ngayo. Angikwazi ukuthi amathuba okuzithokozisa sachitha singa. Ngoba laphana kuleziqu zokusebenza ezimbili. Esokuqala ngongahambi. Lo kahambi ngezeluleko zabanjani? Njalo kami enhlanganisweni ezingaqondanga. So nxa sithola amathuba okukhululeka lathi awuzijabulisa, hani sifunyanwa singaphi, sitholakala singaphi, sitholakala sisekulungeni yini, kumbe lathi siyathi hayi njengoba ngisebenzile ngaze ngachaya kumbe ibonus lonyaka, mana lami ngike ngihambe ngiyetholakala kwezinye indawo zobunyama. Yikho ke kuqhakathekile ukuthi kukho konke sikudingayo sidinge ukuxwayiswa kuNkulunkulu. Konke sikwenzayo sibuze kuNkulunkulu. Singaphumeleli ngezinto ezingayisizo. Omnye uthini? Kufana lokuba sekhampanini, usebenza ekhampanini, umnikazi wekhampani athi khona kuwe, ukuze ngikupromote lokuthi uze usebenze kuhle lapha, buya sihlale phansi sikhulumisane ngikubonise. Wena uthi hayi mina ngizazenzela okwami, kodwa ngifunani ukusebenzisa i-equipment yakho lento zakho. So ke akuvumi bathandekayo ukuthi khona simfake phandle uNkulunkulu thina sizaphumelela. Asoze siphumelele as long uNkulunkulu engekho, as long sizikhambela sodwa asinawuphumelela, ngoba umhlaba ngowakhe lathi singabakhe. Le plan yokuphila vele ngeyakhe, thina silalutho thina esilakho emhlabeni lapha. Abantu duwe phela sebethwenzima, mfundisi sicela usikhulekile. So ukuhlupha kodwa lokufitshane ngoba uyadinga izixwayiso endaweni enjani ezingayisizo. Uzaga ngo3 verse ka5 usiya ku8. Themba kuJehova ngenhliziyo yakho yonke, ungathembi okwakho ukuzwisisa. Mvume kuzo zonke indlela zakho, yena uzaqondisa zonke indlela zakho. Ungazenzi ohlakaniphileyo ngokubona kwakho. Yesaba uJehova uxwaye okubi. 8 lokho kuzakuphilisa umzimba wakho, kawuqinise lamathambo akho. So nxa sifuna siphumelele lapha, ivesi isikhuthaza ukuthi senze njani? Siyamise indlela zethu kuJehova, ngamacebo ethu nemicabango yethu iye kuJehova. Enye indlela uyadinga kuye isixwayiso, ubusoyameya kuye okuxwayisileyo, usenza umsebenzi uphinde ukuthi le nzuzo ungayithola, ubuze yena sengiyithole ngenzeni ukuze impilo iqhubeke kuhle, kuthi usiyame kuJehova. Now kulezigcawu lapha ezikhona esifundweni ezinhlanu ezikhuluma ezibalisa izinto okumele sizinanzelele. Ngithathekiswa ngomugca othi wona sibalekele izikwelede njenge COVID-19. Alright. Hayi COVID-19 siyayesaba lapha, sesigqoka izayeke, sanitizer. Okwesibili yikubana siphile kulokho esikwenelisayo, singaphili impilo esinganjani esingayenelisi. Okwesithathu sisebenze nzima, sisebenze nzima kakhulu. Okwesine sethembeke kuNkulunkulu. Okulandelayo bese ukukhulunywa ukubana sikhumbule ukuthi konke kuvela kuNkulunkulu, sibe sesihlela impilo zethu kukho konke sikwenzayo. Okwesihlanu ube sisebenza gadalala, diligent. Engikuthandileyo lapha kuthiwa yena hleleka. Sisithini ngakho? Uvele umuntu ongahlelekanga ukuphumelela kakhohle ngakho. Ngoba nxa usebenza uhlelekile, kuyaletha ukuphumelela. Nxa ulenzuzo awuyichaphazi, ugcine usiyayenza into ozakuzenza nxa imali isiningi. Uyabe uhlelekile ukuthi le isebenza lokhu, le iyabe ithuthuka isiba ningi, lawe impilo yakho iba yimpilo yohlonzi. So ukuhleleka licebo likaMthixo, yikho ethe sisebenze aphinde asinikele ukuthi seyame ngakuye yena ohlelekileyo. Uthinte ngokuphila ngalokhu engikwanelisayo. Ngingafuna ukuthi ngiphile impilo yamamillionaire, mina ngivele ngela dole lilodwa. Ngiyananzelela kakhulu, angazi masingaqwasa kanjani abatsha abachadayo. Uyachada lapha kube lobunkenyenkenye, ibulawa lapha igcwala okunye, le venue yangikhona ibe yilana edulo okumangalisayo. Kodwa-ke emva kwalokho sesebenzisa imali angalayo, izikode zangikhona. Singabaqwasa sithini? Ngibona ngani ukukhulumile uNdlovu ukuthi kasivumeni ukuthi siphile okulingana lenzuzo esiyenelisa ukuyisebenza. Kuyakwenza ukuthi lawe uhlaliseke engqondweni, lempilakahle, lempilo nje ivume ukuthi ibe yimpilo ephumelelayo. Ukuzwisisa mfundisi khonapho ukuthi ingcebo leyo ibanjisiwe asiyo yakho. Uzayichithiza usenza idili elikhulu kakhulu elingafanele. Konke ngikhana sokuba yincebo engathembekanga. Umlobo usilethela ukuthi funa nxa ukwazi ukuthi uzaphila insuku ezingu-30, inyanga ile 30 days, uthi kumele kube lengcebo efakwe eceleni for usuku ngosuku. So akumelanga ukuthi uthathe yonke uhluye ichiya kwenye indawo lapho ichiya khona, kodwa uthi hlela ukwenzela ukuthi insuku zonke zibe lengcebo le lenzuzo emisiweyo ukuthi izakhava usuku lo. Ngifuna nje usummarize nge one word ukuthi ngakho-ke uthi ukuphumelela okuyikho yikuphi. Njengoba sike saxoxa ngoJoseph eGibhithe, saxoxa ngoJohane esiyakufa, ukuphumelela okuyikho yikuphi? One word or two. Ukuphumelela okuqotho yikwenza intando kaNkuluNkulu lokumesaba uJehova. Okay. Ngapho ukuphumelela abalaleli kukhona, sonke siyakufuna. Akula mzali owathi ebusiswe ngomntwana wathi mina lo wami ngifisa ukuthi impilo ihlanhlathe kuye, kumbe abe lisela, kumbe enze izinto ezingakhangelelwanga ngumphakathi. Sonke siyakufuna ukuphumelela. Ngakho kuphela nxa singabuyela umdali ongasidalayo lecebo lakhe kuphela, yikho esiyakuphumelela khona. Ithuba likhona, lanxa mhlawumbe wawuphazamisile wangahambi ngobuqotho, isifundo sifikele ukuthi wena uqondise, ngoba izulu liyakwamukela. Siyabonga. Umfundisi engatsho ukutshoyo ahlasikhulekele. IBhayibheli lithi umuntu angahlela kodwa uphumelelisa nguJehova. Asiyeni kuye umnikazi wento zonke. Asikhuleke nini. Nkosi elungileyo lomusa, siyabonga ukuthi sisaphila, usikhumbuze ukuthi lanxa saba lokwehluleka amathuba sesekhona ngoJesu Kristu. Sinqande siphumelele kuqala ukwazini uThixo, ubususincedisa sisaphila emhlabeni lensuku osinike zona, sisebenze, khuphe ubuvila, ukhuphe konke okungayisikho, sibe ngabantu abakho njengenceko ezithembekileyo uJesu. Siyabonga, siyakhuleka. Amen. Amen. Amen.